amanga kawasakhi isizwe asibulala ekugcineni ngoba kwehlele izizukulwaneni kuba amanga agcine sehlele izizukulwaneni sizala abantu abazokhuluma amanga nje ngaso sonke isikhathi. Nina besilo uyabona njengoba ngithi amanga kwaZulu maningi aseyufa olubi. Akekho umntwana waseNdlunkulu omdala ongazi ukuthi ingonyama yafaka uZondamagwala esiswini somntanenkosi kwenziwa isiko kwaze kwayiwa eSwatini wayobhudwa ngebomvu uZondamagwala. Umntanenkosi eneqiniso elimileyo elithe nje mpo wayehleze ekhuluma ethi indodana yakhe yokuqala uSimakade Samakhosi, indodana yakhe yesibili uMisuzulu. Indlovukazi yaseSwatini bikumela lokhu ikusho kucace ukuthi bha abantwana baseNdlunkulu abanye babagqiba lokhu bakunyathela ngenyawo. Akekho futhi umuntu nabesilo kwaZulu ophusile ohlakaniphile ongazi ukuthi ingonyama ikwenzelani lokho. Bayakwazi bona abantwana laba abakhulu abanye bayazi ukuthi ingonyama ikwenzelani lokho. eNdlunkulu kaZulu sikhona siyazi singofakazi amanga umhlaba nje ayolibulala lelizwe ligcine liphelile ngoba amaqiniso abantu bawanyathela ngenyawo. Umdlokombane uzele insizwa ngempela izilwane uyabona ukuthi uzele umdlokombane isizwe usizalele kepha ngenxa ukuthi abafuni ukuthi lo muzi kaZulu uthuthuke phambili bawubhidliza. Abantu abanamanga bawubhidliza bayofela emangeni futhi bafela emangeni futhi ngoma ukuthi umdlokombane uyavuka manje engabuza ukuthi kwenzakalani la emzini wakhe. Kwenzakala umdlokombane mina engikwaziyo ubezethi lesi sihlalo eyala amazinyane akhe ethi lesi sihlalo lesi asikhankaselwa lesi sihlalo. Lesi sihlalo lesi animazi umnikazi waso lesi sihlalo uthi ubani. Mina ngaye ngaze ngayalwa uyena umdlokombane wathi Mageba inkosi kubusise ngoba uyawazi amazinyane esilo. Wathi ngoba Mageba uma ukhula ungawazi amazinyane esilo uzozikhethela lapho wena ucabanga khona ngengqondo yakho bese ungazi ukuthi uyokwenza njani uma umunwe wohleli esihlalweni ukhomba kwenye indawo. Kwakusho umdlokombane yala mina ethi athanda amazinyane enkosi ungahlukanisi ungayitsheli ukuthi lo uyoba inkosi lo uyoba inkosi ngoba awuyukwazi umunwe lapho uyokhomba khona. Uyokhomba lapho ongalindele khona bese wenze njani uyoguqa kanjani kuloyo sokhonje umunwe. Isizwe samaZulu siphila ngamanga asiphili lokho kuyosibulala isizwe kusiqede finish nya sife siphele. Mina ngayalwa ingonyama uqobo lwayo ezala lezi insizwa ikaZulu yangiyala yathi yangibusisa futhi ingonyama mina ingibambe ngezandla zombili ingibambe ngezandla zayo zombili yangibusisa yathi ngiyakubusisa Mageba ukhuluza ukhokhobe wathi uhlakaniphile ngoba uyawabheka amazinyane amazinyane enkosi akashongo ukuthi wathi amazinyane enkosi uyawabheka uyawazi ngoba akukuhle ukuthi wehlukanise amazinyane enkosi ngoba wazi ukuthi umuntu uyokhombaphi ngoba ukwenza kwakho kanjalo uyoba nenkinga mawuse kukhonjwa la ubungalindele khona. Mazwi kaMdlokombane kimi umdlokombane mekhaliphe kakhulu inkosi ekhaliphe kakhulu ngeke ukuthi kungathiwa sokufanele abhalelwe ngabantu bembhalele iwili bembhalele phansi. Umdlokombane bihlakaniphile inkosi yamaZulu ibikhaliphe kakhulu amakhosi omhlaba akufakazile lokho. Amakhosi omhlaba athi hayi umhlaba ulahlekelwe ngoba bencela la eNdlunkulu amakhosi bese ke isihambile lenkosi bethi abantu kukhona engakushongo yayazi kahle ukuthi
izela insizwa zayo zigcwele isizwe uZulu imzalele bese kuthiwa hayi ma isiphumula inkosi kuzobamba indlovukazi. Hawu, kanti akazele nomdlokombane. Abaqhubeka abantu benza amanga, baqhuba amanga kodwa amanga ayobahlulela kabi abantu. Amanga nje awusahlulela kabi ngempela, awusahlulela kabi amanga. Mina isigodlo ingonyama mangabe kuyikuthi yenza imisebenzi yesizwe namazinyane ayo ibiqikelela ukuthi omdala uba seduze kwayo esandleni sayo esifanele. Omdala olandela omdala abaseduze kwaloyo amelamayo. Ingonyama biqikelela ukuthi umne wabo wawo wonke amazinyane uyahlonishwa. Njoba sekubonakala kuphunyukile nje namhlanje ingenxa ukuthi mhlambe ke akulalelwa izwi lomuntu omdala kalilalelwa, kodwa mina nginesiqiniseko sokuthi ingonyama ibiqikelela ukuthi amazinyane onke ayamhlonipha umne wabo. Ukuphunyuka kwamanje ngoba sekusele sokunje sebebona sokunhlwempu bangofakazi, amazinyane angofakazi balento engiyikhuluma ukuthi hayi umntwana makuwukuthi ngikhuluma amanga ayosho ukuthi hayi cha ndaba ezitha isilwa sikaze sikwenze lo, kodwa abaneqiniso bangasho bethi hayi uqinisile ndaba ezitha. Ingonyama yamaZulu makuthiwa ihleli namazinyane ayo noma emsebenzini ewenzayo kunamazinyane ayo ibiqikelela ukuthi bayahloniphana ngokwelamana kwabo. Bebengahlali ngokonina ababazalayo, bebehlala ngokukayise ebephuma esendeni lakhe. Amazinyane asengaba into entsha mayise ezenza ngendlela enza ngayo nje noma okwenziwa ngayo namhlanje ukuthi amazinyane asekhohliwe ziyalo ekayise, okungasichazela thina ukuthi ushuthi bengahlonishwa yini uyise. Iqiniso nje elimileyo umdlokombane amazinyane ubenza isiqiniseko sokuthi lapho ehlangene khona ahlala phambi kobuso bakhe ngokwelamana kwawo. Okugcina kuze kuye kuhlala okugcina le ekugcineni bengahlali ngoba njengoba bezalwa onina babo, kepha bebehlala ngokwesende likayise. Ukuthi izibulo lakhe umdlokombane simakade samakhosi kanjalo belamane njalo behleli mabehleli. Kungayi ngokuthi uzalwa yiphi inkosikazi, uzalwa imuphi umkankosi, noma ngisho bona umkankosi bebehlala ngokwelamana kwabo phambi kobuso bukaMdlokombane. uMdlokombane ufundisile ibona abasele ngemuva abadukisa isizwe nabawudukisa umuzi nabadukisa yonke into, kodwa thina sibonile njengoba ngikhuluma nje mina ngikhuluma into engiyibonile nengiyaziyo ukuthi bekuhamba kanjani la emndenini wengonyama kaZulu uMdlokombane. Yini enza ungasekelwa abafowenu uma ngabe kuwukuthi wena inkosi bakulahle bonke? Kuzidalwa yini lokho? Ngeke yenzeke into enjalo, kusuke kukhona into engekho right ngawe. Fanele sikubheke konke lokho. Kusuke kukhona into engekho right ngawe oyenzile mhlambe abeyenza bangakuthanda abafowenu. Ngeke ungasekelwa abafowenu. Ngeke, kusuke kukhona ongahambi kahle. Bezenzele ngendlela yabo abantu, kodwa iqiniso lona linjengoba ngilibeka nje. I-firstborn kaMdlokombane yona ebihamba phambili kuyo yonke into eyenziwayo eNdlunkulu. Uma kukhona into eyenziwayo bezoyenza noyise, bebengeke bekwenze konke uSimakade samakhosi kuthiwa akekho eduzane, noma kufanele kube nesizathu ukuthi yindaba engabibikho. Ngoba uyise ubeqikelela lokho ukuthi noma senihlelike lapha mazinyane ami, hlalani ngokuhleleka nihloniphe enimelamayo ngoba niyamelama esendeni lami. Namhlanje ingane amazinyane ngonina sokukhulunywa ngonina, kodwa uMdlokombane wayekungenjalo. Iqiniso leli engilikhulumayo.
elibabayo futhi elibabaha. Uyazi izinyane uMisuzulu ukuthi akayona inkosi, uyakwazi lokho. Nabanye-ke sebezama mhlawumbe ukuthatha iy'nyathelo ey'thize kodwa bayazi ukuthi abawona amakhosi, ukubhidliza nje umsebenzi kaMdlokombane. uMdlokombane nje ubecacisile yonke into, ayikho into ebingacacile, yonke into ibihlele obalithe nje bhawu kwezinqe zembuzi okwekade ligijima ehlungwini. Pho-ke ngoba kusemhlabeni iqiniso liyababa. Uyabona nje nina bohlanga ukuma eqinisweni okuyilona okufanele niliqonde. Ingonyama uma ngabe kwakungeyona ekhethwe iNyandezulu yayingeke iphume esibayeni senkatha, yayiyohamba emhlabeni noma yayiyophumbaleka. Kodwa ngoba yavunyelwa abasothulini lomhlaba abangabona, bayemukela njengenkosana kaZulu. Njengamanje nje uma sikhuluma ngokuthi ihamba neNyandezulu, yaze embatha ngalelo langa, ngoba uma ungena esibayeni senkatha usuke wemukela oyihlo noyihlo omkhulu nabanikazi besihlalo. Umnikazi wesihlalo memukela lapho bese yakwembatha ehamba nawe noma kuphi lapho uhamba khona. Ingakho ungeke udlalele kuleyo nto, ngoba uma kungewena okhethiweyo uyahamba emhlabeni, bakusondeza kuleyo ndawo, uyahamba emhlabeni, ngoba kusuke kungewena osuke ufanelwe ukuba kuleyo ndawo, kodwa wangena waphuma, uwena osuke umukelwe iNyandezulu. Abantu kusukela ngaleso sikhathi bayakhuleka bethi bayede, ngoba osewedwa, bayede hlanga lomhlabathi, awusewedwa, usungene egunundwini waphuma nalabo abebehleli egunundwini belindile. Suke sokuphelele. Inyanga kufanele ibe isimukuthu makwenziwa lowo mcimbi, ngoba uyaziwa endlunkulu, imfihlakalo yendlunkulu ukuthi isenyangeni, isolwandle. Uyabona ke abantu uma bengakuqondi lokho benze noma yini nje abangayicabanga ukuwisa phansi, ukudicilela phansi umbuso kaZulu, ngoba umbuso kaZulu umi ngegunundu layo ingonyama. Ingonyama lapho ebisuka ingena khona, lapho inkosi engeniswe khona, yilapho uyise abengena khona manxashane enza imisebenzi yesizwe, noma ngabe uzokwenza ishwamo, uzokwenza umkhosi womhlanga, noma ngabe uzokwenza kuphike okunye okubalekile kwesizwe, ubefika engene kulona igunundu. Egunundwini khona wonke amakhosi kaZulu enkatheni. Inkatha yinto ebucayi, ngeke uhlale esihlalweni inkatha ingakwemukelanga. Manje uyabona ukuthi ke la kwenziwa ngenye indlela, ngenye indlela, benza ngenye indlela abantu abahloniphi lona isiko likaZulu ukuthi limi kanjani. Ingonyama yaphuma lapho, noma ngabe imuphi owangena esibayeni ngalolu siko engiluchazayo, ngabe mina siqu sami ngiyamguqela ukuthi isilo leso. Ukube kwangena uMisuzulu esibayeni sasenyokeni waphuma, hayi ngabe ngithi ayisidlala ngegeja kuzeliwe, ingonyama uMisuzulu, ngoba ungene waphuma enkatheni. Akusho ukuthi iNyandezulu imukelile, akaze ngene lapho yena, kungena isimakade samakhosi waphuma ephila. Inkosi leyo, akusekho futhi okunye ongathi uyakwenza. Ungayisholo umuntu eyisholo yena mayecabanga ngendlela yakhe, kodwa iqiniso ma kuyikuthi siyazi ukuthi ubukhosi bukhantele kuphi, iNyandezulu ubani, iNyandezulu yini, ngeke size siphumputhe. Umndeni wonke ngabe ulandela loyo ongeni, ngoba mangahle ngithi nje manje laba ababangayo abahamba ongeni lapho enkatheni, ngeke bawufike bafe.
ngeke bebuye ngoba akudlalelwa kubantu abadala. Inkomo ngeke uthi uzobulala inkomo bese ungayibulali ngesikhathi osho ngaso ukuthi uzoyibulala. Bazokuthatha abantu abadala, bazokuthatha noma kanjani, ngeke usinde. Uma bengakuthathanga bazokwenza umonakalo egcekeni ngoba usukuba udlale ngabo bakhohlisile. Uyabona-ke ukuthi isizwe samaZulu umsamo kasiwuqondi, nalaba abasolaka bayawazi umsamo ukuthi into enjani. Ingonyama uSimakade samakhosi ungena emsamo kaZulu, waphuma ephethe isihlangu nenhlendla kayise. Ingonyama leyo iphelele, akukho okunye ongaphinda ukuchaze nongaphinde ukwenze manje, ngoba uma kuthiwa khona ongaphinde ukwenze kufanele manje uyobika uchaze ukuthi wenza iphutha, ulenze ngani. Asazi ukuthi bangakwenzana abantu amakhosi engakwenze njani lapho uzowatshela ukuthi wenza iphutha, inkosi yawe seyivele wona seyikhethile. Ihlazo namachilo nje enziwayo ezweni, amachilo la bawenzayo njengamanje. Indlunkulu yonke kufanele ngabe uma kuyukuthi iyawazi umsamo, ngabe yonke ithi no, isibheke kahle, kusho ukuthi sifuna ukubulala izingane zethu, asibheke kahle uphume kanjani engeyona ingonyama esibayeni. Futhi ke umuntu uma eqonda umsamo ufanele aqonde wakubo kuqala, ze aqonde ngumsamo wesizwe ukuthi umsamo wesizwe into enjani. Yabo ingonyama kaZulu manje sokufanele iwenze umkhosi woswele, iwenze ngoba akekho ongawenza futhi ngaphandle kwayo. Ngeke uMisa uZulu awenze umkhosi woswele nhlobo ngeke, ngoba kunezinto ezibucayi ezenziwayo. Ngeke azawenza inhlobo ngeke, ngaphandle makuwumdlalo ke bengawenza umdlalo ke wepolitiki, bengakwenza lokho. Kodwa umnikazi woswela njengamanje ingonyama uSimakade yena kuphela ongakwazi ukwenza lokho, ngoba inkosi maZulu amahle, inkosi iyisangoma, iyisanusi, yena uqobo lwayo. Inkosi iwumprofethi, inkosi iyikho konke lokhu esisuke sikubona kwenzeka abantu mabephiwe iziphiwo. Akekho umuntu ophiwe isiphiwo esingaphezu kwesenkosi. Inkosi iwumabona kude, inkosi ikwazi ukubona lana ingaboni khona. Inkosi mangabe isikhuluma into iyazenzakalela, ngoba kusuke sokukhuluma umlomo ongathethi imanga, kukhuluma ushaka uqobo lwakhe. Abantu ke ngenxa yokungaqondi, uyabo ingonyama njengoba kuthule kanje nina besilo, nginitshela isiminya mina kaMagasa. Isiminya umsamo ngiyawazi mina, ngiwazi njengoba ngizazi. Umsamo uyingozi, umsamo. Ingonyama njengoba ithule nje kanje ingakhulumi, ikhona okuhle kakhulu lokho esizweni, ngoba uma ngathiwa ingonyama iyakhuluma ngokucasuka nizofa. Fanele nikwazi lokho nina bantwana besilo, nina abantu besilo nonke, ukuthi ingonyama njengoba ithule nje akusathule yona, ithule ngoba isiwubaba wenu nonke, futhi akusayivumeli ukuthi ingacasuka, akusayivumeli ukuthi ingakhuluma amazwi eqileyo, ngoba abantu bazofa. Ngoba iyona phela ubaba wesizwe manje, ezulwini kulalelwa yona. Ngakho noma abantu bengayithuka bayicokofule, ngeke uyizwe ithi vu, ngoba sebeseduze kwayo bayitshela ukuthi ungavuli umlomo wakho, yithulele nje, ngoba ukuvula wakho umlomo bazofa abantu, noma kwenzeka izinhlekelele ezinzima esizweni. Manje wabona nje obithule nje ku-right, ngoba ayikhulumi ingonyama ithule, ukuthi abenze lokho abakwenzayo baze befike ekugcineni, kodwa bazokwahlulelwa iqiniso. Ingozi leyo. Ingonyama akuyena, akusuke engasesona isidalo esihamba sikhuluma noma yini. Iyathula ingonyama, ikuthule lokho esuke ikukhuluma ngaleso sikhathi. Mayisikuthulile esizweni kusuke kubhaliwe ezibhebeni zabantu, emhlane yabantu, ukuthi ingonyama ikhulumile ngalolu suku. Nilalelile na? Ingonyama mayinyakaza kukhuluma imvelo. Lapho wazi khona ukuthi ingonyama ke le uma inyakaza nje noma yinini, mayinyakaza imvelo iyasho
mayinyakaza mangaphuma uSimakade samakhosi manje ingonyama uSimakade hamba ethi uya eCape Town izulu lizokutshela ukuthi khona kunyakaza umnikazi womhlaba uba akahambi yedwa uhamba nalento eningayazi le engaphansi komhlaba inkanyamba yomhlaba uyiyona mayenyakaza ezohlala nawe wokwazi ukuthi awuhleli wedwa usukuzungelezwe inyandezulu la uhleli khona kukhona ingonyama uSimakade usukuzungelezwe inyandezulu unenhlanhla yokuba kuleyo ndawo ingakho abantu mabehleli kuleyo ndawo bekhipha ngisho utiki bebeke lapha beyikhunga inkosi basuke bekhunga okuthize bephume nenhlanhla bephume sebephila abanye kade begula bephume sebesesimene esikahle abanye kade bengekho esimene esikahle bephume sebephethe umceba abanye kade bengaphethe lutho yini bebesendaweni yomnikazi wayo yonke into. So ke isizwe samaZulu sidukile silahlekile sikude nendawo okufanele sifinyelele kuyona sikude kakhulu mina okungiphatha kabi kunakho konke ibona abantwana basendlunkulu iningi labo lilahlekile aliqondi indaba umsamo uyona into yokudlala umsamo nje uyona into yokudlala akudlalelwe umsamo ngoba umsamo yona ophethe yonke umsebenzi ophethe thina osiphilisayo thina ukonakala komsamo ukonakala yonke into ephethwe ngabantu kufanele bebonge nje abantu ukuthi ingonyama esinikeziwe inokhanda lukayise ngoba kube mhlambe omunye umuntu nje mhlambe ngabe kuyaliwa manje so inkosi ke uyibona lapho ukuthi inkosi le okwangempela ngoba ayikuthanda ukukhuluma nezinto ezingasile zabantu bayikhulumela izibukele nje ayibuki ngoba kubuka yona ngoba ithanda isuke ivikela isizwe ukuthi mayingahle ikhulume iphendulane naloya muntu uzofa loya muntu mayisefile bakhala onina noyise bethi silo wasibulalela izingane zethu kwenze njani bese ngakwazi ngonyama ukubaphendula bengenawo vele amandla ukuthi bangayibuza lokho bazolibala ukukhala isililo kunzima nina besilo akulukhuni kakhulu siyakhuluma nje basikhuluma kodwa abantu abaqondi ayikhona into abangayiqondi ngempela ukuthi yini lento leso abaphekwayo bayayazi into abaphekwayo so ke kufanele sibonge inhlanhla siyibonge ngempela inhlanhla ngoba mhlambe kubeke akakangeni esibayeni hayi cha ngabe ngiyasho ukuthi sokufanele nizame ukuyomhamba niyomfaka esibayeni phela nibone ukuthi uye ngempela yini sebuye esibayeni senkatha usenokungabaza kwenza ukuthi usuke ungesiyena umuntu wasezulwini umuntu nje wasezweni ongazi lutho ngempela ingakho ke mhlawumbe ungayithola ungabaza unokungabaza ngoba umuntu ngempela umuntu uphaqa akawazi umsamo ukuthi ubaluleke ngani akawazi umsamo ukuthi ubaluleke ngani isangoma lesi manje isangoma sezulu inyanga iyo yonke into manje isangoma inyanga umthandazi yonke into kuphelele kuyi angithokoze ninabohlanga